Manje sizofunda emsakazweni Nongoma FM namhla siyafunda isikhathi sethu sincane kakhulu nge-Friday so nje kumanje ngiselele 1 minute ukuthi ngiphume 1 minute ukuthi ngiphume gogo omkhulu awuvele ubanikeze inamba zakho nala utholakala khona inkundla zokuxhumana so that wazokusiza ukuthi uphuma nje lapha ukusiza abantu. Inamba yami ithi 060 744 644 lapho engitholakala khona nje uthola usesha nje ukuthi life changing journey ukhona lona lapho. Ngicela uphinde linamba 060 744 644. Oh right, mkhulu Beseni vele ushiye inombolo ngane kamama Sambeni isikhathi sami asikho yabo uma sengibona abaphathe endlini zomsakazo ukuthi bazongibopha ke manje uthi hayi bomshotana nakhu lapha mkhulu awakho okugcina ngalesi sihloko esikhuluma ngaso namhlanje bese ushiya inombolo. Awokugcina nje amazwi ngami ngiyaxolisa kakhulu lento ibisisana enye into emhlabeni lo wesikhuluma indaba zabantwana kunengane ke ifike emhlabeni ithi na 2 days bese iyashona. Okay. Enye ithi na 5 years belishona. Kumele iqaphele nakho ingane oyibona idlala incane uswana uyibona idlala engathi umuntu omdala. 2 umuntu othi ena 5 years ezinto zabantu abadala kude bemncane lowo muntu osuke sebuya isibili emhlabeni lo umuntu owahamba isikhathi sakhe singakashayi. Okay. Yeah, mhlawumbe wena 2 days or wena 5 years tahamba khonto kwamele aqala yenze adume azwe ngabantu emncane. Okay mkhulu ngicela ukuthi sibuye siyithinte leyo ndaba khona okade poste udadewabo wathi kwathiwa nginamanga mangithi usisi wami washona 5 years ago but ngihlangane naye eThulini wazofakaza omunye wathena nathi makoti wasekhaya washona kodwa sihlangane naye sihamba nomunye umndeni wakhe something washona samgcwaba but ngifuna sike yini leyo kusokwenzakala la ngoba uthinta indaba ukuthi ukhona umuntu obuye kwesibili njalo ngifuna ukuyikholwa ke manje sengizwa ngomelaphi wendabuko kodwa sizobuye sithinte not today. Siyathokoza. Ngicela ushiye inombolo mkhulu. Ngicela ukuyishiya zombili. Eyokuqala uMTN uthi 063 uMTN lo abantu bezwe kahle 063 yebo 135 044 yebo 0455 iphinde mkhulu 063 yebo 135 455 yebo cela ukubisha Vodacom 072 yebo 028 34 yebo 60 yebo phinde 072 028 3460. Alright, siyabonga kakhulu ke mkhulu konke nje ofuna ukukuthola mayelana naloko besikhuluma ngakho namhlanje nokunye nje okuthinta isintu ngabashayela ke lezi inombolo abayishiyile ke namhlanje sambe ke selapha ke ku Dr. Nyezi Nyezi zomkhulu la Vitalis njalo mkhulu awakho ogcina namhlanje ke ofuna ukugoqa nje ngakho ake ngithi ngikuspeaker number 5 sesiyenzile i-debate sesifika uspeaker number 5 sesiyagoqa njengamanje. Okay, msakazi siyabonga ithuba elami nje lokugcina lithi lento lena yabo stillborn abortion wanibani ithinta abantu abawu2 ingane yabantu ababili so nedinga couples therapy noma marital therapy mhlawumbe futhi ngoba sithinta nomndeni inkinga yomndeni le so nedinga i-family therapy noma idinga i-psycho education yokuthi nifundiswe ngalezi zinto. Psychologically funa ngimoya ukuthi sichaze ukuthini ngoba ezinye lezi zinto ziyi-trauma ziyinkinga ziyi-trauma yomndeni izinto ezingama-cases ukuthi lento kade yenzeka emndeni kuma-previous generation so uyadinga ukuthi nithole grief therapy nithole trauma counseling nithole o-CBT ingqondo yakhe yaphazamiseka indlela obehave ngayo yonke into iyayithinta ingqondo yakho leto so uyayidinga nje cognitive therapy so uyamdinga u-psychologist uyamdinga umuntu omethembayo uyamdinga umuntu ozokhuluma nayo ozomethemba akwazi akuchathulisa ukuthi from A to Z nayo into ofuna kuyenza ngoba lento lena iyayithinta impilo yakho ithinta ingunaphakade ngoba le ngane lena iyohlezi iphila whether ushadile noma mhlawumbe ushadele noma mhlawumbe uqala umndeni noma mhlawumbe uthiwa usunomndeni so iyinkinga yomndeni iyinkinga esithinta sonke akekho umuntu engamthinti lento so ngiyacela abantu bayisukumele ikhona life changing journey ikhona my life healing journey ngoba siyenza i-healing yalezi zinto lezi ezibucayi ezihlukumeza abantu ekunzima ukuthi bakhulume ngazo sithi-ke uNyezi omkhulu khona Thabala omhle life changing journey zabasiza abantu inamba yami ngicela uphinde uxolise kubantu last week kwakumele sibe nabantu la sabajikisa sabamisa ngenxa yokuthi sasifuna ukuthi bezohlangana nani live ngicela uphinde uxolise kubala lo msakazi Nongoma FM siyabatshela ukuthi sesiyobahlelela nini ukuthi siphinde sibe nabo. Okay, siyaxolisa kakhulu kubalandeli bethu abasithandayo life changing journey Nongoma FM isiteshi esikhulu abasithandelayo abasithandayo bayithanda bayithokosela lento le ye life changing journey so siyaxolisa kakhulu kubalaleli sithi nje sohlela
sizomemeza balandele inkundla zezokuxhumana abasifonele nosesinolwazi nomsakazo sizoshiya information ukuthi bangenza kanjani kodwa sizohlela ibalekile lento sizonisiza sonlalela futhi soyithola futhi ama-interventions sithi nje cela basilandele. Shiya inombolo mkhulu. Okay, eyami inamba engicala iyafoni ya WhatsApp enza yonke into ithi 083 268 yebo 3007 083 268 3007. Ushiye voice note noma ushiye message noma ushiye noma yini izobuyela kuwena. So siyacela ukuthi nisilandele nisikhona sizonisiza futhi lento siyenza ngenhliziyo emhlophe. Yonke into esiyenzayo i-confidential and private. Cela niye nje nizosisiza. Siyathokoza. Siyathokoza. Alright, Ingoma FM 88.3 good play. Listening ke njengamanje indlela yami ilandela fana ke abaka Fertility Fund khona la emsakazweni Ingoma FM 88.3 good play. Listen. Yo, ngosiyami hayi laba vele nyamanje ngiyambuza mina ngibuzo yabo. Ngosiyami